Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-8 October. Guys, hey, uzethu-ke ufike ndiza laphaya kubo kaShobani ezoyizwela ngamathupha ukuthi ngempela kwenzakaleni ethaveni izolo. Usho kahle ukuthi hey, bathi abantu bebengitshela ukuthi wena bukade ulwa noSifiso, hayi kwanzima ukuthi ngibakholwe. Ngempela ubungenelwe yini? Umane wathi uShobani, lalela, angithi wena uthe ahlukane, wathi awufune lutho into ephathelene nami. Manje ubekwa yini la ngoba le ndaba eyami noSifiso iphathelene nami? Manje wena njengoba uthi awufune lutho ephathelene nami ubekwa yini lana? Eyi, wathi zethu, lalela Shobani, ngithe asihlukane, kodwa lokho akusho ukuthi uma ulwa-ke nabantu manje emathaveni angeke ngisangena indaba zakho. Hhayi-ke guys, wangayizwa kuShobani-ke leyo, wakhetha kona nje ukuthi impela uzethu aqhele kuyena ngoba vele ucasukile. Uyazi futhi nanokuthi njengoba nje ezithi akahlukane naye, uyazi ukuthi yiphi le ndoda le aseyigajele. Guys, akupheli-ke lapho, uhambile-ke futhi uShobani waqhuba unina wamyisa le e-police station ukuthi ayolivula ngenkani leli cala leli lokuthi lo mfana lo wayegula ngekhanda wacishe wamgwaza ngepeni. Guys, uthe emefika nje khona wathi ya ndoda enentshebe, Hulk uqobo lwakhe. Hhayi ngithi angize-ke la, angizosho ukuthi nayi indlovukazi yami la, sizovula icala. Wazama-ke ukumncenga uSifiso, hhayi wamthakazela, ngisho ukumthakazela washo ukuthi-ke umfana akumelanga aze aboshwe ngoba isimo sakhe uyasilungisa. Wathi ayibo, usudokotela yini wena? Mina ngokwami ukwazi wena umantshingelane nje, umantshingelane. Into yakho ukuthi usayine amaphepha la, wenze lento le sithi yenze, uvule leli cala. Yabona abantu abagula ngekhanda, kushiyele kuthina lokho odokotela, umsebenzi wethu loyo. Futhi wena kahle kahle uyivila, awuwenzi kahle umsebenzi wakho. Uma ukuthi awuyenzi lento engithi yenze manje, mina hhayi khululeka, ngizokusabalalisa. Ngizongena ko-social media, ngikhulume ngawe, ngiqede ngithi nya, futhi wonke umuntu uzongithemba ngoba vele phela ngudokotela. Yo guys, uShobani wamdilika, bengathi besesekukhokhela isibhongo sokuthi izolo umklinyile guys. Wathi yabona namhlanje uzomopha ngaye e-police station uSifiso. Guys, ushilo ku-Metron ukuthi kodwa sikho isidingo sayo yonke lento le yini, nakwebhana manje kwenze njani? Kanti akazi uMetron ukuthi kubangwa intombi la. Hey guys, uqhubekile kuShobani wathi yabona, mina ngizolisabalalisa igama lakho bhuti. Yezwa, abantu bazothemba mina futhi wena usebenzela mina, ngikhokha intela mina, okay? Hola ngami wena, isisebenzi sami wena. Enza sure ukuthi uSifiso umenza azizwe emncane guys. Eyi, hhayi-ke umane wathi uMetron, ya ngiyalivula-ke icala. Wathi nazo-ke ndlovukazi yami wena, vula leli cala. Nangempela kuSifiso bengenayo i-choice guys, umane wathatha amaphepha walivula icala. Yize phela ebenamathemba ukuthi umfana njengoba eseluleme akazuphinde abhekane nemingalo yomthetho. Kodwa-ke sengathi-ke uShobani njengoba nje esho ukuthi usesikhundleni esiphezulu kunoSifiso, ukwenze kwenzeka-ke usezongena ejele umfana. Ngisho nje engonanga nje icala elikhulu, cha, akadlwengulanga muntu, akabulalanga muntu. Kwathi nje sethe ukuphazamiseka engqondweni wakhomba uMetron ngepeni la emqaleni. Manje-ke siziyamkhalela guys, ozankosi nje basendleleni and uSifiso uzobe eqala ngqa ukwenza umsebenzi wakhe ebopha umuntu ize ebekade engayimisele ngokwenza lokho guys. Eyi, kunzima. Akupheli-ke lapho. uSifiso guys ushintshile. Ufikile komankonyane lapha ekamereni, kanti uSifiso usacabanga nje yonke indlela le ayiyona manje. Bizo landelana zethu uthi yena akafuni ukuthi amshade yena. Ngapha uyasho ukuthi lalela zethu, mina soze ngahlukana nawe, kumnyama kubomvu ngiyakudinga. Uphinde uyacabanga ulwisana noShobani, uyamklinya phambi kwabantu edlangalaleni ebe yiphoyisa. Kahle kahle yena umuntu okhuza udlame manje, udlame seluyena oluqalayo. Uyazibona ubhuti ukuthi hayibo ngeke, kancane kancane uyashintsha uba yisilwanyana njengoba nje efuna uzethu. Guys, ube nje ne-bad timing-ke umankonyana ngoba ufike lapho, hhayi ephethe ingane wayibeka embhedeni wayo. Umankonyana-ke guys ucomplaine ngokuthi ukhathele, kade emile usuku lonke kubuhlungu iy'nyawo. Hhayi likho icala lapho, akugcinanga-ke lapho guys. Uphinde futhi-ke watshela kumyeni wakhe ukuthi
sekumele-ke benzele ingane imbeleko. Kuzomele behambe beye ekhaya likhulu lakubo kaSifiso-ke beyobika ingane. Eyi, kwabe unyathelile emsileni. Yeyi guys, ngibone ngoSifiso ethi, yeyi, awukahle wena, uloku ngibalisela ngembeleko. Ngiyayazi imbeleko, cabanga ukuthi angiyazi mina imbeleko. Nihlezi niloke nikhuluma nina lekhaya, nikhuluma izinto mengesiyena uvusa uma, mengesiyena uma wena. Hlukani nami phansi. Hayibo guys, uSifiso wonke ukhuluma kanje noMaNkwanyana. Guys, uMaNkwanyana uhlulekile ukuzibamba. Umane wathi, hayibo baba, uqale nini ukukhuluma nami kambi kanjena? Umthetho wakho ungenelwe yini? Kuyimanje ibuya ingqondo kuSifiso. Waqala-ke manje uSifiso washawa amahloni guys. Njalo ushawa amahloni usekhulumile. Yazi amazwi guys ayinye into, cause awagwinyeki. Mase aphumile. uMaNkwanyana usezohleze-ke manje nalesi sithombe sokuthi hhayi, le ndoda le iyakwazi ukuguquka guys. Ayiyona u-gentleman sonke isikhathi, iyakwazi ukuthi iphinde ibe yibhubesi, ibe isilwane. Konke njalo lokho kumele siblame uZethu, ngoba before uZethu afike konke bekuhamba kahle kuloya mshado. Guys, yeyi, kunzima. Akupheli-ke lapho-ke, uZethu-ke bekade ejabulile ukuzwa ukuthi unina usethola ibheyili, njengoba nje kade eboshiwe phela, eboshwe indodakazi yakhe uNomfundo, embophela phela ukuthi uke wambeka isandla emva kokuthi phela ambhadame ukuthi unendoda. Ayike guys, ubeseshawa amahloni ku-girl, eshawa amahloni ukuthi nje umama useyaphuma-ke manje uzombhekela uba. Uthe efika nje umama ekhaya, wonke umuntu bejabulile, kodwa-ke uNomfundo yena umane wabheka phansi. Eyi, kwaphoqeleka-ke ukuthi axolise u-girl. Washo ukuthi, ma, ngiyaxolisa, naye uVusi ngihlukene naye. Washo amazwi adabukisayo kuma wakhe, wathi, mntanami, mina bengingayitsheli ukuthi ukubeka kwami isandla uzogcina usungibopha. Uyazi mina ngikhula, umama wami wayengishaya, engishayela nje ukuthi ngibuye noshintshi oshoda esitolo, ephinde futhi engishayele nje ukuthi angiwenzanga kahle umsebenzi wasendlini. Bengingazi ukuthi ukubeka wena isandla emva kwento enkulu kangaka oyenzile, wena uzogijima uyongibophisa. Kodwa-ke sengiyazi manje mntanami ukuthi wena uthintwa. Eyi, wakhuluma-ke uNomfundo washo ukuthi, ma, ngiyalibona iphutha lami, futhi sengiyazi manje ukuthi ubungishayela ukuthi ufuna ngibe intombazane eqotho. Ngikuthembisa ma, ngisayintombi nto, futhi sengimalile uVusi, ngimisele ngokuthi ngihambe kahle endleleni yami. Wathi, mntanami, mina bengifuna nje ukuthi ube nekusasa eliqhakazile, ungagcina usungilethela iy'ngane la ey'ngenasibongo, ezoloku ey'gqaluza la egcikeleni kwami, ungashadile. Bengifuna ukuthi ube njengodadewenu nawe, uphumelele, hhayi ukuthi bengikuzonda. Wathi, ma, ngiyaxolisa. Eyi, asithembe-ke guys ukuthi uzomxolela-ke umntwana umama, ngoba umntwana uphambukile, ubetshela ukuthi yena wenza kahle, ngoba kushiwo kuthiwa uma nje nihlukunyezwa, hhayi anofonela amaphoyisa. Nasesikoleni bafundiswa kanjalo, kuthiwa ninamalungelo. Manje ubetshela ukuthi usebenzisa ilungelo lakhe umntwana, kanti useyabheda. Guys, aphela lapho-ke amazwi mina namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye.